Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu, episode 3 review. Indaba number 5. Number 5 usemdala omunye unomntwana manje omncane. Asiyiqedile indaba ka number 5 nathi esihlebayo because ishow ayakayiqedi. Alukunibuyisela emuva-ke. Niyakhumbula ku-season 5 ubaba Mseleku uhambile waya kumamkhulu uMacele wathi uthandana nosisi wakamaKhumalo. Khumalo wakaKhumalo. Wathi umamkhulu akakwazi ukuzongitshela nge-girlfriend noma ngabe sekuthiwa uyangi-undermine. Okusho ukuthi lo amshoyo uyi-potential wife, uyeza usendleleni. Yadlula-ke indaba yababa Mseleku nomamkhulu bekhuluma ngalo sisi wakamaKhumalo. Kwaba umamkhulu ehlangana nomaKhumalo manje ezombuza ukuthi wayefuna ukuthola nje umamkhulu ukuthi umaKhumalo uyazi yini ukuthi kukhona omunye umaKhumalo sekhona. Kwaba ukuthi kumaKhumalo wamshiya lapha etafuleni wathi hayi ngike ngizwe kuthiwa ubaba Mseleku unomuntu wakamaKhumalo nami wakangibuza umbuzo onjalo, kodwa sabona nje i-reaction yakhona ukuthi hayi ayigcwali kahle le ndaba. Ubuyile season 6 umaKhumalo wahlangana nobaba wakhe somewhere sengikhohliwe. Uthi umaKhumalo ke kubaba kukhona omunye umaKhumalo ozayo. Uphendula uthi ubaba kaMaKhumalo, as long as uhappy mntanami mina anginankinga. Njengamanje lo maKhumalo esikhuluma ngaye akasekho-ke wakamaKhumalo manje, kusho ubaba Mseleku ngomlomo wakhe. Yabo? Okwesingaki manje ubaba Mseleku engakhuluma iqiniso sengikhohliwe ngengisabala. Lapha ku-season 5 uthe ubaba Mseleku akathembisanga uMangwabi, wathembisa abantu besonto. So uMangwabi akangakhulumi angakushongo kuyena. Baba Mseleku kwaze waphinde wakhohlisa abantu besonto. Waphinde wakhohlisa amanye amakholo. Nizoyibona la ividiyo uNojumbe noThobekile bamnikeza angazi noma kwakama-CD noma yini. Nakhona ayisekhuluma indaba ka number 5. Shuthi usekhohlisa amakholwa kabili ubaba Mseleku. Watshela laba asonta nabo ngoba ebona ukuthi bazoyiqhelanisa naye. Naba noJumbo nabo usacula indaba number 5. Nathi sisekwi-chorus yandaba number 5 ngoba akakaveli. Kuthiwa uyeza kundaba number 5 mase nifuna ukulwa nami-ke hayi lwanini-ke, kodwa mina ngintshela into eshoyo baba Mseleku. Kodwa ningangithuki-ke, maningithuka ngivele ngiphathwe yikhanda, angiyithandi inhlamba. Anginankinga leyo kule sengiyayibona ukuthi iyasebenza yona, nami iyangisebenzela. Neshow futhi nayo iyayisebenzela, kodwa ningayithuki-ke inhlamba. Inhlamba izonivalela amasango asezulwini. Nizokwazi kanjani-ke manje ukuyodla amasaladi ezulwini senithuka inhlamba nge-TV show? Thank you so much for your time, love and support. I love you and appreciate you. Bye-bye. Ngeke ngikwazi soyokuqala yamamkhulu esibili yamayeni eyesithathu yamaKhumalo yaMangwabi. Yenze njani ngale ozayo? Isancinza nazo isancinza no bekufanele zibe yiningi fanele isancinza ziningi namakhosikazi esancinza nazo then siyathenga ke le incwadi le. Okay, sengile ithi how I made my first millionaire and how you can also do it. Okay, vele ngangishilo ngathi ngiyayifuna ku Facebook. Ningathuki mase ngiyimillionaire Bese bethu nenyoka. Niyabona ukuthi ngathenga le ncwadi. Angisimuntu okhona ukufunda kodwa le ngiphezukwayo ngoba ithinta nje imali. Awungishayele phela kancane lana. Kancane nje. Hey baba. Nami ngithi ngizokushayela ngala ukuthi how can you be a millionaire? So ngishayela kancane. Ngiyazi vele baba ukuthi lapho uyifeni yami yakhumbula ukuthi nginike umvuzo omkhulu. Ikhona ke lapha kahle. Bese ngithi ke ngemboze moyo ngcwele. Ufuna ukunkulunkulu imboze namakhosikazi akhe animboze nje. Washa. So ke yabona ke ingakho ke ngihlale ngitshela yazi ngiyajabula ngoba namhlanje siyofaka ukholo kaMseleku. Angisophinde ngilisene ukuthi ngithathe number 5 ngoba manje
siyacula babona ama-cities ukuthi angaphezulu kwabakhosikazi. exactly so ayikho enye indlela ake kusacela futhi sangenza there's wonderful day they repeat here Yes. wonderful day I'm Yebo, saying uJehova evula iminyango. akekho ozobala. Ayivaliwe indlela ngiseleke. Hi, molweni nonke. Igama lami ndinguZinhle, umlandeli omkhulu wothando Nes'thembu. So ndifuna ukuqinisa wena mayeni ngoba ngathi awusithandi isithembu. So nyamezela uhlale, wamkele unumber 5, wamkele unumber 6, wamkele nonabo 7 ngoba bayeza. Wena kumele ubathande qha ubamkele. Siyakuthanda mayeni, siyakuthanda mamkhulu, makhumalo, mangwane, nihlale kahle.